Assalamu alaikum. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ukuthula makube nani nonke. Bafowethu. Ngisaphinda futhi. Labo abangithukayo nabangisabesayo nabathi bayangizingela nabangifuna ama location, ngicela ukuthi ufane nami, uyekele ubuvaka, uyekele ubugwala, wenze ivideo njengami, ubukwe umhlaba wonke, ungithuke, ungisongele, wenze konke lokho ohlala ukusho ngami lapha kuma comments. Ubiyeke ubuvaka. Yabona mina ngikhuluma nawe bume. Yabona? Angibizanga igama la muntu mina. Ekho umuntu engibiza igama lakhe. So, nawe wena ongithukayo lapha kuma comments, ngicela ukuthi nawe ugcwala ibhlukwe lakho. Ubonise ukuthi ngempela kini wathi mawufika emhlabeni bathi mabethi sizele insizwa babekhuluma ngani. Yabona? Mina ekhaya bangibusisa mina abazali bami, angifuni ukukukhohlisa. Mina ngabusiswa mina ngifike emhlabeni. Igama lami mina abazali bami abanginika lona bathi nguLinda, laqhamuka elinye kwathiwa nguNhlakanipho, laqhamuka elinye kwathiwa nguSanda Nezwe, laqhamuka elinye kwathiwa nguMzwandile. Elobandlululo kwathiwa nguIsewu. Elobandlululo ke lelo akulona lasekhaya, elenkani, elecolonialism, elencindezelo kwathiwa nguIsawu. Okungelona igama elibi nalo lelo ngoba phela uIsawu indodana kabani? kaJakobe. Alibi kangakodwa lanikezwa abazali bami ngenkani, ngethiswa lona ngenkani ngoba kwakuyisikhathi sobandlululo. Mina bangibusisa ke abazali bami. Okay? Uyezwa nawe Inhlakanipho. Nawe uyazibonela ubuzi. Nawe uyazibonela ubuzi ukuthi mabethi nguNhlakanipho babechaza ukuthini, uyazibonela nawe. Bathi nguSanda Nezwe. Uyezwa nawe mangikhuluma ukuthi ngiwahambile amazwe. Bangibusisa mina abazali bami. Bathi ngumzwandile. Uyazwela nawe. Uyazwela nawe. Yabona? Ngathi ke mangena kule nkolo le, bathi angikhethe igama engilithandayo mina elase-Afrika. Hey, yabona into engiyikhulumayo wena uyazi. Ngiyazi ukuthi kuyingenzeka ingenzi sense. Lalela ngikutshela. Ukube iAfrika ama-Europeans ontamo olukhuni laba abamhlophe abayihlukanisanga njengoba ihlukene kumanje, ngabe wena usazi isiZulu? Ngabe wena usazi isinguni? Lo limo olukhulumayo namhlanje njengoba uzibiza ngomZulu, wena usuqhoshe kangaka uthi umZulu ungazi nokuthi umZulu yini. Ngabe iAfrika yonke ukusukela eGibhithe kuyofika eCape Town kukhulunywa ulimi olulodwa. Ukusuka eMauritania uyofika eSomalia kukhulunywa ulimi olulodwa. Kusetshenziswa imali eyodwa. Umongameli uyedwa. Akunama passport mawufuna ukuhamba noma ngabe iliphi izwe elila eAfrika. Kodwa ngoba wazi wena, yingakho ubhizi no Operation Dudula. Into ekumele siyayilwela manje thina singama-Africans, nginitshele, asikhohlweni ama-political parties.
inhlangano zepolitiki angeke zisenzele lutho. Sazabalaza, abanye bethu bakhomba izibazi emzimbeni. I'm one of them. Engakubonisa izibazi emzimbeni. Unyawo lwami lolu lwaka left lolu mangakubonisa libolile. Ama-rubber bullets, inhlavu zamampela, sidutshulwa amabhunu, sithi siyazabalaza. Yazi sasithi masicula ingoma, sithi sizabaleze lilizwe lo babamkhulu, masicula ingoma laphayana. Kanti siyazibhayizisa. Sithi noma siyafa sisho sithi alukho uvalo, sifela amanyala into engekho. Kanti yonke lento le siyenzela ukuthi uma ngabe sekungene untando yeningi la udemocracy kule country le, sibukele abantu esasithi thina uma ngabe silwa, uma ngabe bephuma nakithi impilo sizoba ngcono. Sibukele bona bedovadovana nomcebo wethu bengasenandaba nathi. Ya, ungizwa kahle. Sasivotela ukuthi singabi nogesi, singabi namanzi, singabi nemali, sibulalane sodwa, sigqekezelane sodwa, bona bangabi nandaba. Sihlale emikhukhwini, abantu bahlale emikhukhwini njengoba ningibona ngisemkhukhwini nje kanje, abanye bahlale phansi kwama-bridge, abanye bahlale phansi kwamapayipi. Uhlale nendle. Uthi uhlele endlini ubunikelwa yindle, wawuvotela lokho wena. Yinkululeko leyo wayithola. Bona bahlala endlini ezimabayibayi. Into abayaziyo yini? Vote so and so, vote so and so, vote so and so, sokwenzela ukuthi nokuthi, vote so and so sokwenzela ukuthi nokuthi. Sesiphelile isikhathi sokulwela izinhlangano zepolitiki, sizbize ngeinhlangano zosopolitiki. Mina ngaphuma kudala kuleyo nto leyo. Ngiyimuslim nje, uAllah alidalile walibeka elukuzana eSouth Africa okuyi eLkhabuleni before. Niyazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi eLkhabuleni? The land of the black. Indawo yabantu abamnyama, indawo enothile yabantu abamnyama. A beautiful motherland. Ubuhle be-Alkhabuleni. I-Afrika iwumama kithi. Insimi yase-Eden. Balishintshiswa yiloko lelo gama lelo ngoba bebona ukuthi uma ngabe singalazi lelo gama lelo sizoyilwela lento esiyilwelayo kumanje. So bafowethu, uma i-Afrika ingahlangana basaba lokho abamhlophe. Uma i-Afrika ingahlangana iphelile inhlupheko. E-African continent iphelile inhlupheko. 54 countries, 4 countries with 33 different currencies. Ku-Afrika imali yakhona ihluke kawu-33, amazwe ahlukene imali ihluke kawu-33. Yiyo lento abayibulela uMuammar Gaddafi. Wethu uMuammar Gaddafi, i-Afrika ine-gold. Ngakho-ke i-Afrika kumele imali yayo ibe yi-gold coin. La i-Afrika, imali ye-Afrika from Cape to Cairo ibe yi-gold coin. Sibona ukuthi yiliphi izwe langaphandle elingamela imali yase-Afrika ngesisindo. Bambulalela lokho uMuammar Gaddafi. Qhubeka-ke wena nezinophobia, ufune thina silwe izimpi zakho. Ngiyaphinda ngiyakutshela manje, ukube labantu laba baniphoqanga, banimithisa banishiya nezingane, banimithisa baphika, banilaqaza, ngabe nina niyenze izinophobia namhlanje. Asihlanganeni ma-Afrika, silwele i-Afrika ukuthi ibuye. Ngisakuphindela futhi. Uthi ubaba uKalush Solomon Mahlangu uthi greet my people for me. Tell them I love Africa. Akathanga South Africa. Tell them I love Africa. Iculo lika baba uEnoch Sontonga alithi inkosi sikeleli South Africa. Vula ingqondo Taki. Lithi inkosi sikeleli Africa. Maluphakanyiswe udumo lwayo.
ngeke luphakamiseke udumo lweAfrika uma thina ama-Africans singahlangani sibe imbumba sibe yinto eyi-one. Angeke silokhu sibukele laba abenza ngathi bayasithanda abathi basiphethe belokhu bebhizi bona bedla kamnandi, thina silokhu sibhizi semukela ilokuzana imvuthuluko ematafuleni abo. Ngani? Ngoba anilaleli. Nangu Ibrahim Traore unibonisile indlela ukuthi indlela ihamba la, okunokuthi nimsupporte nina. Anifuni nini ukumsupporta, anifuni ukumsupporta, kodwa niyambona ukuthi ulwela into right. Ziyabuya eBurkina Faso abantu badla kamnandi kumanje, kodwa ontamolukhuni abafuni ukukubona lokho. Nabaholi bethu-ke la eSouth Africa abafuni ukusibona singama-South Africans siphila kamnandi. Bafuna ukuthi kube yibo nje kuphela abaney'ntamo ey'nkulu ey'ngaka namaqakala amakhulu behluleka nokuhamba ngenxa yokudovadovana nomcebo wethu. Imali yethu le abayidlayo, akusiyimali yabo, bayazi nabo. Vula ingqondo-ke ema-Afrika before it's too late. Asilweni silwele i-Afrika ukuthi mayibuye. Ngiyabonga.